zonke izinto enifisa ukuba izona nenifisa ukuba nazo nezinjalo. Ubukhosi benu, izihlalo zenu, yizi leni. Kodwa akunakekanga uma ngibuka nje. Sabuka ohlangothini olulodwa ukuthi siya ezulwini. Kodwa izinto ezazizohamba ihambe zisikhube kulolu hambo lwethu oluya ezulwini singakafiki khona. Siselapha emhlabeni. Asizange sizinake. Umuntu uyahlubuka amlahle uNkulunkulu ngoba elambile. Usathane wamhambela kanjalo uJesu. Elindile entabeni. Wamlinda nje waze walamba kakhulu. Thema esembonise lambile. Wayesefika nezibonakaliswana zakhe. Wathi nanka amatshe phendula kube isinkwa. Wathi abenjani. Baningi abantu abaphuma la ekhaya bahamba kungelutho okutheni babebona bayiduka. Kodwa ngamhlaka ufika umuntu ethi nansi imali nanka amarandi amangaka hamba uyothengisa kale mpuphu base behlubuka. Ukhona umshumayeli nomfundisi nomshumayeli ubani wangangkhokheli wangapha enkandlo wayikhuluma ngayo. Ubaba wathi ma ebathuma kuye hamba nimbuze ukuthi inkosi yathini kuye. Bahlangana naye buya ukothenga impuphu. Wathi inkosi yasho kodwa manje angisanakwazi ukwenza. Uyabona nje buya esitolo kade ngothenga. Izinto lezi ezincane abantu mabeya ezulwini okunye bayakhohlwa ukuthi kunjalo khona kodwa uma ningazinakile lezi zinto ziyabahlakaza abantu. Ngoba uma kuselapha emhlabeni inyama into enamandla kakhulu. Uma uyithembisa izihlobo zayo woza ngapha. Leli bandla ngithi mangicabanga kodwa ukucabanga kwami nje ngeke. Ngibuka izinto ezenzeka ngesikhathi elahlukana ngaso nezinto ezazenzeka ngakahlukana. Ngibona sengathi izitha zenu zanihambela phambili zenyama. Imvamisa yabantu abangenwa umoya omubi la kuleli bandla njengoba la selihlukana babengazi kwenzakalani. Naba bengabaholi babo babengazi kwenzakalani. Uqala kodwa ekutheni bengazi ukuthi kwenzakalani ngalobu buNazaretha buyini. Ebusweni bomhlaba zanihambela ngaphambili. Kusukela ngesikhathi sokuchitheka kwempi kaCetshwayo kwakungakaze kube khona isikhathi lapho abantu bake bahlangana khona ngomoya enanihlangene ngawo. Kube amakhosi, induna zawo, izizwe zonke behlangane ngezwe elilodwa. Kulo lonke leli kwakungakaze kube bikho ungasuka eKapa uzohlala phezulu eGibhithe. Mhlambe ke ngeze ngaya kakhulu eGibhithe ngoba indaba yakho ihlukile. Abelungu bafika khona ngesinye isikhathi. Ngikhuluma ke ngani lapha kusuke eSwazini uze kuyoshaya ngapha. Akukaze sibe khona isikhathi sokuthi abantu behlangane ngomoya wodwa wokuzwana benza into eyodwa ngesikhathi esisodwa.
njengaleya nto eyayenzeka ngesikhathi leli bandla selisondela ukuthi lehlukane. Abelungu impi kaCetshwayo yayingeyubabikho. Into eyadala ukuthi kube khona impi phakathi kaCetshwayo namaNgisi. AmaNgisi abona uCetshwayo ehlanganisa abantu, evuselela amabutho ayesengenwa uvalo, ukuthi uma laba bantu behlangana kanje abanomlando wamandla kanje bephumelela kulento yabo beyenza, kuzokwenzeka kanjani? Babe kuzwile lokho ngoba babetshelwa amabhunu ayeseke alwa noZulu. Nokulwa kwawamabhunu noZulu ayengeke amabhunu aze uhlula uZulu ngoba uma ngabe kwakungayanga ngokudayisana okwenzeka. Uma umoya omubi wawungangenanga kundlela kwakungeke kwenzeke. Uma kungavukanga umbango kwakungeke kwenzeke. Ayekwazi nawo lokho amabhunu ayesezama isikhathi eside kakhulu kuze kwathi ngokuphumelela ukudonsa udingani bamkhiphe nempi yakhe lapho abebehluleka khona ukumhlasela kwase kubangcono. Kodwa nakhona lapho kwadinga ukuthi bahlukane phakathi abakwaZulu. Ayekwazi lokho amabhunu ukuthi babe ngeke baphumelele. Lesi sikhathi utholakala amadayimani bangungcele. Uma amaNgisi eza ukuthi uCetshwayo uhlanganisa abantu uvuselela amabutho kanjalo ayeseba novalo, laba bantu uma bephumelela beba kanje kuzoba njalo. Base befuna isizathu sokuthi babahlasele. Bangasithola zama bangasithola kuthe ugcineni base besithola isizathwana esincane nje babambelela kuso kwase kusuka impi. Kodwa lethi kwangasiyo impi yokuthi akube njani, cha. Babekhathazwa ukuthi laba bantu uma behlangana kanje nale nkosi yabo kanje kuwo wonke lo mlando esiuzwayo ngamabhunu kuzoba njani, beza ukusahlula yini, izokwenzeka kanjani lento esifuna ukuyenza ngoba laba bantu bakwaZulu babengaxabene kakhulu namaNgisi. Umngcele wawo usudalekile thatha kwamabhunu indawo le engaphesheya kothukela. Uma-ke amaNgisi efike eshaya amabhunu ayeseyithatha le ndawo engaphesheya kothukela iba ngeyabo. Kodwa laba bantu ngesikhathi sikaCetshwayo babefuna ukuyiphatha nje bengabi ngaphansi besandla samaNgisi. AmaNgisi ayengakuthandi-ke ukuthi bazoyiphatha bese kubanjani. Ngeke yini laba bantu uma beqhubeka bese besitula na? Emva kwalokho maNazaretha kuyange kwaba khona isikhathi lapho abantu behlangana khona ngomoya wodwa, ngoba wathi uCetshwayo babe sebelidabulile izwe babaqhatha abantu ngayo yonke indlela. Base bebaphatha-ke ngalokho ngoba bebathi abanakuhlangana ngoba abantu abahlala ngokulwa njalo ngokuqhathwa yibona. Uma-ke kufika uShembe la, uhulumeni wayengayinakile kakhulu leyo ndaba ngoba kwakumfundisi nje ufana nabefundisi bonke emehlweni abo. Into ababengayithandi kuyena yinye ukuthi
wayeshumayela ivangelana elingezwakali kahle ukuthi kuthini ngalapho bona bethanda ngakhona. Ezinye zezinto sixabana ngazo nje izinto okwakufihlwe ngazo lokhu kuNazaretha ngalezo insuku. Uma ngabe zazi ngekho uShembe wayovalelwe ejele. Kodwa babe ngakwazi ngoba babe fica impawu ezithile ezibanika isibinjana esithile. Bekweya futhi lokhu ukuthi lo muntu akayanga nasesikoleni. Lento yakhe kuzothi ma isehamba bisihlakazeka. Kodwa kuthe mangabe sekuvela lapho babe ngalindele khona ngoba babe baza befundisa babe khona la ekhaya. Nengqondo yabo beyathi isebenza kanjani. Abelungu ke isizwe esingafani nathi. Sale ngikukhuluma lo. Uma ebona kuthunqa intuthu ngale kahlala kuyozabone ngomlilo. Uyahamba ayohlola ukuthi le ntuthu iqhamuka. Lo mlilo njengoba umoya ubheke ngapha nje kuzokwenzeka ukuthi ubuso ugcinile sasa. Kuzovinjwa kanjani, kuzokwenziwa njani. Kuye kuthi iqamba izinto zenzeka bebese baba. Uma kukhona into abayisolayo bengenelele bezame ukuyigwedla leyo nto ingezingakubo. Ukufika kukaBabamkhulu lapha ebandleni lamaNazaretha eseqala umsebenzi wakhe. Baba baningi abantu ababezama ukumngena ukuthi akayiyeke lento. Into engiyinakayo abantu abaningi ababekhuluma lokhu abefundisa abafundisiwe. Phakathi kwabantu abafunda incwadi imvamisa abanye abadumileyo kwakukhona abantu abasebephunywe uthando lwesiko lakubo babethanda belungu. uDube lo indaba yakhe yakhulunywa emhlabeni wonke nako uhulumeni yakhulunywa kodwa nothando lwakhe lwabantu abamnyama. Kodwa uDube wayengabathandela abantu abamnyama ukuthi ababe abantu abamnyama njengokwesiko lakhe. Wayebathandela ukuthi ababe abantu abamnyama kodwa baphucuzwe ngoba khona inkinga ayikhona ngabo. Bangeniswe esontweni bakhona babe yilento naye ayiseyiyona. Wayengabo sabelungu abonakala nisabelungu ngoba abantu abaniphethe kuze kube namhlanje imvamisa yabo abantu abafunda ngalezo insuku abantwana babezonda lelizwi labazali babo lamasiko abuko begijimela emfundweni ngokokuthi bathanda ukufana nabelungu noma belungu bebacwasa kodwa bona babe bathanda belungu kakhulu indlela zabo. Bengathandi bona ukuthi abantu bakuba abashayo becindezelo bethi abavunyelwe befane nababelungu. Ingakho noma sekuthiwa nikhulekele into eyodwa ukuthi nibe abelungu kuphela. Kepha umuntu onelungelo lokuthi abe umuntu omnyama ngokwesiko lakubo kulelizwe awuvumelekile noma ungekho umthetho osho njalo kodwa sonke isimo esikhona emhlabeni noma uyebhangi noma uyesikoleni noma uyaphi noma uyemsebenzini kukhona into ekukhalimayo. Ngisho indawo zokuhlala khona indawo ongekho umthetho ukuthi umuntu ofaka ibhesha akahlali khona kodwa umuntu ofana nanje akanahlala khona ngoba uzonquma imbuzi.
uzohlaba inkomo, uzokwenza umshado, uzofika abantu abaningi bezophazamisa. Abantu ababefika enkosini ngalezo insuku kwakungabantu abanjalo, ababethiyeka lento. Kodwa mina ngibona ukuthi babeyihambela bona. Bona sengazuthi khona babemele omunye owayengaveli yena. Hambani nimtshele lo ndodana kaShembe akayeke lento. Ngenani kuye. Babe sabani ngoba uShembe yena baze bemtshele lokho. Babehlala naye. Babe nethemba lokuthi ngoba umuntu ongayanga esikoleni lento yakhe izobhidlika. Uma ingazange ibhidlike kuye kuzongena abanye abantu abafana naye. Mhlambe ibhidlike lento. Uma sekungena inkosi yasekuphakameni babamkhulu akwaze kwabaphatha kahle lo. Bangenwa uvalo. Uma lo ngenayo ebone isikole kuzoma kanjani. Isikhathi sika 1935 kuze kuyofika esikhathini sika mhlawumbe 1940 baba baningi kakhulu abantu abaphendukayo kakhulu amakhosi kakhulu. Isikhathi sika 1950 kuya esikhathini sika 1960 isikhathi esasi bangela belungu uvalo kakhulu emhlabeni walelizwe lonke lase-Afrika. Ngenxa yokuthi abantu base beqalile besola indlela ababephethwe ngayo bephumela obala. Kwangakaze kwenzeke kakhulu ngapha kwakukhulunywa ngalezo ndlela okwakukhulunywa ngazo. Ukukhuluma kabelungu into abangenamsebenzi nayo le. Nempi futhi abanendaba nayo ngathoma mawuthanda. Ngoba base bazi ukuthi emva kokuchithwa kwenu yonke inhlobo yempi yabuya ngakubo. Nina nasala nje ningamavanga. Yinto ababengakhathazekile ngayo leyo. Maqhamuka umuntu ethi sizohloma thina imhlasene babengenandaba naleyo. Ngoba ilapho laba benifuna khona impela ngoba bazi ukuthi bazondubula. Bazothola isizathu sokuthi banidubule. Yinye kuphela into ababeyisaba nanamhlanje abasayisaba. Uma bebona abantu abamnyama bayiqoqo behlangene ngokuthula bezwana kukhona nase befunda isikole abazwakali kodwa ukuthi bathini ngale nkosi yabe emhlophe ekhonzwayo okwafikwa nayo kulelizwe. Yona into kuphele babangela uvalo. Ngoba iyona into kuphela enganqoba unyawo lwabo eintanyeni zenu. Impi cha ngene. Bayakujabulela lokho ngoba bayazi ukuthi ngabe bathola ithuba lokufakaza ukuthi banibulala. Lesi sikhathi engikhuluma ngaso asikho isikhathi amaNazaretha ayehlangene ngaso ekhombisa impawu zokuthuthuka ngaso ukwedlula sona. Namakhosi enu nanihlangene nawo nezinduna zakini nanihlangene nawo cishe kwakungekho inkosi eyayiyosala ukuthi ibe phansi kwaleli bantu. Suka kwelabeSuthu, lamaMpondo, amaSwazi, yonke indawo. Bonke laba bantu bahlangene bakhuluma ngezwi elilodwa. Basina unyawo olodwa bahlabeleka into eyodwa, into engezwakali ithi lento ayimfaka uJesu phakathi. Ukhona nase beqalile bayafunda ngalezo ikhathi khona amaNazaretha amaningi ayeseqalile
abantwana bengena ey'koleni ngokukhuthazwa inkosi. Abanye bafundela ukumela, abanye bafundela udokotela. Uma lento iphumelela laba bantu bey'mele bodwa kanje benganceli lutho kuNkulunkulu omhlophe kuzoba njani? Njengoba ngisho ukuthi abelungu abafani nathi. Uma bebona ukuthi khona into eyenzakalayo ngale noma ayikafiki kubo bayasondela. Bayasondela. Lelizwe liyinto enkulu ibelungu nabangekho liyinto enkulu. Ngapha ngasenhla sebexove kakhulu akusangeneki kahle kubo. Kuyaliwa ngapha indawo enhle kubo kwazi bengangena bathatha izinto lezo uNkulunkulu ayiniphe zona ngobuxoki. Banifuna ukuthi nibe njalo impela nje. Manje amehlo abahlale ebhekile kungenzeki lokho nangalezo insuku kwakukhona lo ngale kwalokho kwakuliwa emhlabeni mazwe amakhulu ebhekene ngeziqu zamehlo. Isiqephu nesiqephu kungekho ufuna uphunyu kwayisona. Usiko ke enye into ikhali eyinkulu eyisikhali esikhuluma ngabe abantu basuke befuna ukuthumba abanye noma bengakubophanga amaketanga cindezele nje ngesiko njengoba kwenzeka. Ngeke ngakhuluma ngelinye ibandla kwabanye abantu ebengikhuluma nabo. Leli bandla liphesheya nalo laqala ngendlela ecishe ifane nalolu hambo lwakini ekuphakameni. Baqala nje lungana ke kini. Lakhula leli bandla laba likhulu kakhulu. Kodwa la ngafuna ukuncika emabandleni abelungu nama-Arab namangisi nabamhlophe namaNdiya bathatha inqubo kuphela kodwa baba ibandla labantu abamnyama kuphela umlungu bangamvumela angangena khona. Ma behlangene batshelana ukuthi abantu abangcwele abakhethiwe uNkulunkulu abelungu laba kabalutho ngabesabi. Wabaqoqa lo muntu wabafundisa ukusebenza, wabayekisa ugwayi, wabayekisa ingulube, wabayekisa utshwala, wabafaka ey'koleni. Leyo nto iyamethusa umlungu ngaphezu kwezinto zonke. Uma uphethe isibhamu akanandaba naso. Kodwa abantu abamnyama abahlangene abathandanayo yinto ebethusayo kakhulu le. Angiphathi ke make kwathiwa bahlala phansi kulokho kuthandana kwabo benza izinto ngokuyimela. Uthema kuphakathi kwase kuhlangana iziphathimandla ezimhlophe ezakha imihlangano ngeinhlangano zazo zeyinhloli. Sebethi ake nilibuke leli bandla nilibukisise eduzane. Le ndlela elihamba ngayo ngathi ayithandeki kahle. Lizokwenziwa njani? Kuphakathi kwezinto ezimbili, phakathi kokuthi lihlakazwe ukuze lamandla asebe nawo laba bantu aphazamiseke inzibe bebuthakathaka. Uma kungenjalo akutholakala umuntu ozobahola ozoba nenhliziyo yethu ezomthola nje simsondeze simfaka umoya wethu ozobahola abayise ngalapho sithanda khona thina. Uzophela lento esihlupheke ngayo.
baya sebehlala-ke sebeyixoxa lento bakhona abanye angibabonisa nencwadi yakho bakhulunywa izinto ey'njenge ngathi lento ayifani ngani nento yasephakameni uthe mayehamba lo mholi wabo ngoba babeshonda kulindana esizokwenza kofanele sikwenze nje ngamhla ehambayo ngoba manje ngeke sisakwazi ukubasusa kuyo silinde nje ngamhla ehambayo noma esegula abese sithola indlela ngempela bakwenza bathi mayehamba lo mholi wabo base bethola umuntu omunye amfaka lowo moya bathola omunye bamfaka lowo moya namabandla khona bahluka nazi baze babangaki namhlanje azi amabandla amangaki sekuyinto nje iphakame ivungame ngathi khona umsindo abawenzayo emva kwalokho kuphele kanjani ibandlano kwangathi liyayilandela indlela yakhe lo muntu uthe kamumva nje base bemthola naye lo obese namhlanje seyakhuluma nje ungabuseza ukuthini kahle sekukhona umoya sewukhona kuyo sekukhona umoya usewukhona kuyo bathi mayehamba lo mholi wabo oqala base behlukana wathi omunye akashongo njalo omunye wathi akashongo njalo kwakuhlakazekwa njalo base beyinto enkulu neyikole nemisebenzi ababeyiphathele yona inyuvesi yabisekhona nami abantwana babo bangena esikoleni bebancane baze beyoqeda impela umsebenzi dokotela yini umeli yini kodwa babachitha namhlanje sebeyinto nje izwi lo nkosikazi owathi uthunyiwe ubona isibonakaliso wabona umuntu ethi woza ngikubonise ngifuna ukukuthuma ephakameni ubone into eyakhiwayo uthi ngahamba ngaze ngafika ngasosebeni lolwandle singafica kuhleliwe khona kwenziwa umhlangano khulunywa ukuthi kuzokwenziwa njani ngoshembe lento niyayibona ukuthi iyadlondlobala na akusezi umuntu esogweni kwakhulunywa ngesogo esikhona la emhlabeni mangibuka mina ngoba siqala khona ethi umuntu uqamba uwela kuso kwelizayo usuke eqale khona la emhlabeni uthi bakhuluma kwaze kwasuka umfazi sebehlulekile bengazi bazokwenza njani ngoba laba abantu kukhona uhlambo olulodwa olunamandla olukhona ku wathi lenkosikazi ngiyakubona konke lokho elikhulumayo laba bantu ngeke enzeni bahlukanise ngalutho ngoba banomoya ukhona umoya okhona kubo uma kungaqedwanga lo moya singeke size sikwazi ubanqoba yini na bayezwana kakhulu bayathandana kakhulu uma abantu bethandana bayahloniphana kuye kusuke bese kuvela nje ithele njengaleyo ngeke omunye enze into embi komunye ngeke umhlebe omunye komunye uthi ke lo muntu banjalo laba bantu uma kukhona indlela ithuba lokuthi nibanqobe bukani kuleyo ndawo thumelana umoya othile wamabhungane uzobenza ukuthi baphambane axokozele bangazwani bodwa nalo shembe bamphendukele bathi mayesephakamile lo nkosikazi wakhuluma lo wayesephakama lo inkosi yabo kade sutholelekiso lento eyayibonwa ilo nkosikazi yinto eyayenzeka lapha emhlabeni enyameni wayeyibona yena emoyeni kodwa zikhona indawo ngalezo nsuku lapho kwakuhlangene khona abantu abanihambela ngaphambili bathi izokwenziwa njani le lokhu kuhlangana kwabantu kanje namakhosi abo
ngezwe lodwa bake bathumela nezazi zakhona abefika abantu inkosi yayikhulume lo kade kufika umlungu othile wafike wabuka nabazinhloli nabanjani nezifundiswa iningi incwadi ezibhaliweyo ngoshela kodwa uma ulandela zonke ifuna umbuzo wodwa uthi inkaba yakhiphi uphi noJesu ngoba lo owabuJesu akasiye wokunise ezulwini uJesu wokunigcina ngaphansi konyawo lwabo ingakho behlale bekufuna lokhu ukuthi uphi lo Jesu kimi ngoba uma kuya ngokuthi niphunyukile kuye futhi niphunyukile kubo incwadi zonke esengake ngayibona ezalotshwa ngaleso sikhathi sifuna leyo ndaba kuphela ziyakulandela nenze njani la nenze njani la kodwa indaba enkulu ingqikithi yakhona ifuna lo babe ngezile laba bantu uzonishumayeza ukuthi yani nezulu babe phethe isiko labo ngesikhathi amaGreki efuna ukunqoba amaJuda ababona mathi mayifika ezweni labo afika ababona labantu balikhulu kakhulu banezinto zabo nokuthi ngokwabo namakhosi ngawabo noNkulunkulu ngowabo bayisebeyishintsha yonke lento sebafaka umoya amasika kubo bebafundisa ilimi zabo kuhambe kwahamba amaJuda angabe salikhuluma ulimi lwabo sekusala ulimi lwamaGreki amaTestamente lawa nje lele lisha alizange lilotshwe ngolimi lwamaJuda noma khulu indaba eyayenziwa eSrael kwalotshwa ngesiGreki ngoba babe ngasekho abantu abalwaziyo ulimi lweHebheru kodwa babanqoba ngalokho bathe besuka babe besabona khona okubi ngani khona okubi ngani indlela nje ezinye zabo namhlanje lokukholwa kwabo indlela zamaGreki manje lento ngeke uzuyibone wena uthi namandla ngani kuwe kodwa inomsebenzi omkhulu ewenzayo ngqondweni yakho lapho izinto zonke ezidalwa khona kukhona into engike ngize ngikhulume mhlambe ngifane nomuntu ohlanyayo ekhanda ngoba ngeke ngithi angikholwa mina ukuthi ubaba mkhulu akazange ambhale ubaba angikholwa ngisola ukuthi njengoba incwadi zayiphethwe ngabelungu ngoba lesi sikhathi sasinje ningeke nina nize nibone ukuthi yini into eyayingabanga ukuthi abelungu beyikhathaze kangaka ngalento yini kodwa maniqonda ukuthi ukuchuma kwabo ukuphumelela kwabo ukuthi baze bakhe la kwakudaleke kanjani mhlambe ningaqonda lokho ningayikhohlisa abelungu abanendaba nomese wakho abanendaba nesibhamu sakho nani abanendaba nanke lo kodwa ma uhlambuluka uphuma gwayi uphuma etwaleni uphuma engayiphathini okuhle niphuma enzondweni nizihlakaniphisa niyimela ileyo nto ebakhathazayo ayikho into ebahlupha njengomuntu omnyama ongancele lutho kubo nabo uNkulunkulu babo onganendaba nabo
Iyabashupha ke leyo. Njengoba nila ziningi izinto ezinkulu enizona engayinaki. Lokhu kubizwa kwenu shembe into enkulu kakhulu. Angikholwa futhi ukuthi khona into enye ngaphezulu kwalokho. Ukhulu kakhulu. Kodwa engikukhulumayo ukuthi imisebenzi enayithunywa uNkulunkulu anihlanganisela yona njengobani ikhona. Asazi ke kodwa ukuthi nicabangani ngayo. Noma likhona ilanga lapho eniyovuka khona niyenze noma li. Mina ngiboni enye into engabuye iqhamuke ibasize abantu bakini engavelanga kule nhlangano yenu enahlanganiswa ngayo uNkulunkulu. Nakhona uma ngabe nizokhohlwa izinto ezingenamsebenzi ezinganisi indawo enibambelele kuzona. Uma nizoyeka ukuyiphakamisa nokuyithwala nokuzecwasa nani, umoya wenu ube munye. Nihlale nicabanga ngezinto uNkulunkulu anithuma zona ngalobu buNazaretha. Nizozenza kanjani? Nizicabange nangabantwana benu nabo bazicabanga ngoba abanye abasakiba abantu abancane. Abanye babo abasafani nani, izinto ezi sebeyibonile nezincwadi sebeyibonile. Lezi zinto ezinye abanika zona izinto zokunichithela isikhathi, amabhola nani. Izinto lezo zokunichithela isikhathi. Angikaze ngibone mina abantu abasosizini olufana nolwethu beba nesikhathi sokuthi balandele ibhola ekuseni, balandele ibhola ntambama. Fanele ngabe isikhathi senu isikhathi sokucabanga. Isikhathi sokuyihlela ngendlela ezonikhipha kulolu daka enikulo. Mifundise izingane zenu nezabafana nezamantombazane ukucabanga izinto ezifanele, imisebenzi ezifanele njengabafana nanjengezamantombazane. Into engidabukisayo kakhulu hayi nakini nje emhlabeni nje wonke wabantu bakini abasosizini, ninesikhathi esiningi sezinto ezingenamsebenzi. Kuyijabulisa, siyayijabulisa. Nijabulisa kukuphi? Yini into ekhona la ngani ejabulisayo? Ngoba nisulu sezinto zonke eziwusiza. Lezi zinto zayitshalwa lapha kini ukuze zibe ugibe. Ubone sengathi uyaphambili, kodwa futhi mawuthi uyabheka kusasa usami ndawo. ULwesine namhlanje, uLwesihlanu kusasa, insizwa zezwe lakini nezintombi angikholwa ukuthi bakhona abantu abazobe bedakwe njengazo. Bona abantu abahluphekile. Bayayijabulisa. Msombuluko ubuyela uyoba yinja yomlungu. Uma eza la esontweni omunye sithi siyambonisa akhukhumala bengangomhlaba wonke.
uma sithi sikunika isihlangu nesikhali esizokwenza ukuthi ube yinto ngotho emhlabeni, awufuni lokho. Uma uke wathola noma igqumana nje lincane lapha esontweni, uyagibela uyeluleka uze uyofika ezulwini. Nanso enye into esihluphayo kakhulu thina abantu bebale leminyaka. Noma umlungu ingakufela ngamathe noma ungafana nengcanga ehlala ifaka umsila ngaphansi kwemlele, kodwa uma ufika ekhaya umthetho womzali wakho uthi ungangeni ngalesi sikhathi ungakwenza ukuthi awunendaba naye. Leli bandla nje ibandla elikhulu likaNkulunkulu. Nalo lusuku lwanamhlanje usuku olukhulu kakhulu kaNkulunkulu. Kodwa kulula ukuthi nilibukele phansi. Noma umuntu uyakhuzwa la isontweni ngakwenza ukuthi cha ngeke umbhedo lo. Angisho ukuthi ngithini kini maNazaretha. Lento engiyikhulumayo kimi iwukunivusa njengoba ngihlale ngenza ngezikhathi zonke. Kodwa ngazi ke kini ukuthi kuthini. uShembe wawenza umsebenzi omkhulu kakhulu. Wayeseshiya kithi ukuthi phezu kwesisekelo nempande asishiyele yona siyokwakha umsebenzi lapho ekhona uma isibona ayasho ukuthi laba abantu uthando lwami engangibathanda ngalo angibathandelanga ezeni. Angilalelanga emajele ize, angiboshelwanga ize, angilambelanga ize. Abantwana bami bayaphila namhlanje bakhile umsebenzi omuhle phezu kwesisekelo engabakhiyela sona. Ningafani nalo muntu uJesu akhuluma ngaye athi kwakukhona amadoda amathathu ashiwa inkosi yawo namathalente yahamba. Lo omunye wandisa aba isibalo esithile esikhulu, lo omunye wazama anda angaba amakhulu kakhulu, lo omunye walithatha waligqiba enhlabathini. Uma ibuya inkosi yakhe, inkosi yabo ithi ngani shiya namathalente aphi? Baveza lapho ukuthi inkosi mina wangishiya nokungaka, sengikukhulisile sekungaka. Nalo omunye waveza inkosi wangishiya nokungaka, sengikukhulisile kungaka. Lo wogcina yena wathi cha nkosi, ngoba wena uyinkosi enenhliziyo elikhulu kanje othatha la ungatshalanga khona, ngibone ukuthi ma ubuya sengenza utho ngalamathalente uzongibulala. Wayesehlelwa ukubika.
icala likuphi mangabe nibhala imithetho yasekuphakameni umthetho wasekuphakameni kwathiwa agcina ukuthi nibe nencwadi yemithetho kaNkulunkulu noma ningayivalanga angikondile ukubona ukuthokoza kwenu ngokuzalwa kwenu namhlanje kodwa ngizama ukunibonisa ukuthi umsebenzi esawubizelwayo umkhulu kangakanani akukude nathi izinto eziningi ma abantu bethandana umoya wabo umunye zibi likhuni njengoba ezinye isuke izoba njalo ungabona umhlaba uyilento oyiyona namhlanje imvamisa yakhona sehluleka kuleyo ndawo sehluleka lapho ilapho usathane ayefike engene khona bese kudaleka lonke usizo olukhona emhlabeni uma ngabe nikhumbula uShembe noma nikhumbula vela kuNazaretha nikhumbula imisebenzi enayithunywayo usuku lokuthi ucabanga ukuthi njengoba ngila ngathunywani kulokho engakuthunywayo indima yami sengihambe kangakanani sathunywa njengoba silapha ilanga leli lokuthi ngabe sithi uShembe washiya endaweni ukuthi sesihambile sasafika lapha siyabonga isikhumbuzo into enjalo ukuthi inkosi yasekuphakameni yasisiza yasivulela isango namhlanje singenile senza ukuthi nokuthi okuhle esasingeyulithola ithuba lokuthi sikwenze uma nihlakazekile kanje ungeke ke senza lutho ngoba usathane wafika wakwenza lokho akwenza kodwa njengoba nikhona uma inkosi ithi namhlanje ngitshala amaNazaretha amasha ayikho into esingenako uyisebenze phezukwalokho ngoba sajutshwa salotshwa ukuthi siyilo ibandla lamaNazaretha elisha kusukela kulokhu okwase kwenzekile uma ngabe ingqondo yenu nenhliziyo elibeke kulomuzi wasekuphakameni imphumela iyovela akuyokuba yinto ekhulunywayo ngomlomo kuphela nomuntu uyofika esho ukuthi laba bantu inhliziyo yabo ikhona kule nto abayenzayo isibusiso sivela lapho uma inhliziyo yakho inkulunkulu nayo uNkulunkulu bakuyo nibo ukucabanga lokho maNazaretha nibo umcabango uShembe ephuma kwaNontanda Bathakathi uma umuntu ezela abantwana uyethi noma sekufika isikhathi sokuthi uyahamba emhlabeni inhliziyo yakhe iduduzeke ngoba nanga kwenzanga usukazi ukuthi bazofika bathathe lapho ashiye khona bebeke kwenye indawo ephambili satshalwa
ngembewu eyiyona yona. Imisebenzi esatshalwa ngayo mkhulu kakhulu, akweswelekelela ukuthi singamila kuyo kuze kufike endaweni lapho siveza khona ithelo. Uma imbewu itshalwe enhlabathini ayigcini ngokuthi thi ngatshalwa mina. Iyathela. Fika isikhathi lapho ithela khona, khipha imbali bese ithela. Senatshalwa maNazaretha. Khulani manje fike lapho nizoveza khona ithela. Sibonge.